Angibelele ngomngele ukuthi igama kuPastor weNingi okuyithoba nokuzehlisa asikhuluma ngamaphupho ngiyathemba la khona ngaphila unokubonga nokulunga dla kuthi ukuthi ngihlushwa iphupho silizela buyake kayi3 first bengititile ingane ke yomfana but ke ikhubazekile ngathi ke ayikwazi ukuhamba leni kwenye imini ngayishaka ngayo washa emfuleni ngifice kumfulu ugcwele namanzi angcolile ngahlala phansi ke ngiwasha kwaqhuma umncane wami owashona afika ahlala eduze kwami athule uma sengibele ekhaya ngafika kuthiwa ingane yami isishonile ngaphandle kokugula lento isibuye 3 times today ngiphupha a similar dream but bengathi ngiseyingane zesikole eziningi kunemidlalo nje ukuthi kusadlala uqhamuke ke ibhasi ligijima lize ke bengithi truck uma liseza but mangibona hayi ngiyabona mase seduze ibhasi le driver ubhuti wami sengene nje ngalimisa ngagibela la futhi lo mamncane sengibona sengigone ingane ekhubazekile ayikwazi ukuhamba nalo mamncane futhi ukhona laphakathi sedli ibhasi la gcina ke ligingqika lakhe lingasinda but ubhuti wami ke ebel driver limali ngathi izoshona chazana okay chazana ngibuza chazana okay but ke uthi ke uma uphupha asingeze ukuthi uma uphupha unengane yomfana ekhubazekile noma unengane ekhubazekile uphawu lolu olubi vele nosuke luchaza noma luqhayisa ngeinkinga osuke uzobhekana nazo noma osuke ubhekene nazo vele empilweni ongenzeka lezi inkinga zizofuna ukuthi ungcinge ube phansi phezulu ufunana nosizo inkinga izokuthi ukuthi ungabi nokuthula ungabi nozinzo ungabi nokujabula empilweni futhi uma uphupha unengane yomfana ekhubazekile engakwazi ukunyakaza noma ukuhamba ngaphandle kosizo lolu nalo uphawu lwezimo ezimbi ezizokumangaza nezizofika empilweni ungazelele ngasho ukuthi mhlawumbe naney'nhlelo zakho ngenzeka zingahambi kahle uyabona ngenxa yale nkinga ozobe ubhekene nayo ingasiphazamise zonke inhlelo osuke unazo yabona kodwa futhi uma uphupha la usuwasha noma asiqale uma uphupha ubona amanzi angcolile nalo luphawu lubi nosuke lungasho isifo lungasho ibhadi lingasho inkinga komunye kumele ngasho ukuvaleka kwenhlanhla kwelinye ngasho ukuthwala kanzima empilweni komunye kungasho ukwehluleka okukhulu kanti futhi ngabe kusho mhlawumbe izinhlelo noma izifiso zingahle ezifekele ngenxa ke yokukhungathwa imimoya emibi noma ke yokugadwa bathakathi abangafiseli ukuhle kodwa ke uma usuphupha uwasha lolu uphawu olungabika inhlambululo komunye noma isidingo sokuzihlambulula komunye umuntu komunye kungabika imizamo yokuxazulula izinkinga zakhe lo muntu loyo noma ke ngasho ukuthi uzama ukwenza izinguquko ngezinto ezenzeka noma ezenzakalayo njengamanje empilweni yalowo muntu loyo ezingamjabulisi noma angajabuli ngazo kanti futhi singalibheka nophawu lalo oluthi uma kwenzeka ube usuphupha la umuntu osashonale ethule lolu uphawu ngabe ukuthi kunenkinga noma kunesimo okumele usukumele usilungise futhi lo muntu angavela njengomuntu ozama ukukweqhayisa noma owuphawu usho ukuthi empilweni yakho kunezinto ezingahambi kahle kodwa ekufanele mhlawumbe wena usukume uyilungise yabona okunye singakuveza lo ukuthi uma sophupha wena kushonele ingane lolu uphawu lubi yabona osuke luqhayisa ngokuthi ungahlulahlekelwe isibusiso esithile noma ulahlekelwe yinto eyigugu kuwe ungahlulahlekelwe yinto esondele kakhulu nenhliziyo yakho maduzane yabona it can be anything, it can be umsebenzi, it can be anything that is valuable to you yabona kanti uma uphupha ubona la noma uyibhasi leli noma ugibela leli bhasi lolu uphawu ngabe seqhayiso futhi ngesifo noma ngomuntu ohamba noma lingasho ukuthi wena umuntu ohamba ngemibono yabaningi yabona ulandela iningi kodwa futhi uma usubona ibhasi ligijima lisho amawala akhona ongenzeka ngamawala umuntu onamawala wena noma abantu abaseduze nawe abanamawala kodwa futhi uma uphupha la lebhasi seligingqika
lolu phawu osuke luxwayisa ngey'nkinga ney'nselelo noma iy'thiyo noma-ke ukuba namawala futhi empilweni okungaholela engozini ethile noma enkingeni ethile, uyabona. Futhi kungasho ukuthi kuzomele mhlawumbe uqaphele nezitha zakho azikufiseli okuhle noma zikufisela ukubi futhi zizama ukukulimaza empilweni, uyabona. Kwesinye isikhathi uma ubona ibhasi ligingqika kuyenze kube uphawu osuke lubuyela ngezinkinga nezimo ezinzima ezizofika ungalindele ezingahle ziphazamise inqubekela phambili empilweni. Kusho ukuthi okunye singakubalula ukuthi uma usuphupha leli bhasi ligingqika ulimale lo mfowenu, lolu phawu osuke luxwayisa futhi ukuthi umfowenu usengozini. Kungasho ukuthi mhlawumbe angase ahlaselwe iy'nkinga ezingaphezulu kwamandla akhe noma-ke angase abanjwe ukugula kanzima kwesinye isikhathi. Futhi uma uphupha ugoneka ingane, asiyiphethe ngelithi uma uphupha usugoneka le ngane kungaba uphawu oluxwayisa ngengane kamoya engase ichithe impumelelo, ibhidlize mhlawumbe umshado ngomuntu oshadile noma umuntu osebudlelwaneni. Lingasho ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi kungenzeka mhlawumbe ukuthi bayibiza ngespoke abanye uma uloku uphupha ingane futhi kuwumuntu onespoke noma-ke spiritual child, asisho nje ngolikaJoji. Kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi waphuphuma ingane esikhathini esendlule wena wangagezwa noma yangagezwa kwangenziwa inhlambululo, so yingakho ingahle lokhu kuba nesimo sokuthi lokuyiphupha ibuya-ke ezegcine mhlawumbe sidala naney'nkinga nje empilweni, yabona. So ukusukuma uthole ukuthi why this child keep coming back pushing. Siyabonga kakhulu. I hope it does make sense. Ngikulethe Musa. Number yami khona when it's urgent, you can call me. Ngiyabonga.